Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on his table, so le conversation yomama kuphela nodade obaba sicela bephume la asibadingi. Ngiyacela ngomoya wesonto niphumeni, kunombuzo ezizama ukuphendula la. Khona omunye uthi babeyaphi, bafike kanjani? Wedade asesase sesondeze eduze le. Mhlampe-ke awazi uyi-experience le nto noma awazi uyibone. Uyabona kubaba ushadile eshela, wenza sure ukuthi into yokudiza uyenzelela ukuthi ufuna ukusula wonke umqondo wakho ka-Sunday school. Angithi ufika kuwe azi ukuthi nawe uzothi hawu kodwa ushadile sizokwenza ufuna wena ungakusho lokhu. Yabo nje lezi zinto lezi uthola ukuthi mhlawumbe izinto ey'-basic akwenzeke lezo zinto into encane nje okhalayo, ungabe uthi wena ufuna i-airtime avele akunika imali oyibonayo ukuthi awayihlangene ne-airtime, uyakudoba. Yabo abantu okuthiwa ama-blesser, ngiyakuxoxela mina siyahleba nani, ilabo married boyfriend, ngoba yena ufuna wena uswele into yokuthi uzothi cha kanjani. Wena ufuna uphume kumqondo ka-girls. Angithi u-girls ile nto yokuthi siyabhekelana siwodade, ukukhipha lapho ucorrupt ingqondo yakho, ukhipha amavesi wa-Sunday school, ukhipha iy'yalo zakini, ukhipha into yokuthi nje iringi uma uyibonile ungabe usavuma, ungabe usayidedela inamba, uyikhipha leyo nto. Ngani? Ngoba wena uzothi uthi nje into encane athi action manje. Uthini ney'ndawo azokuyisa kuzona ngeke akuyise nje lezi ndawo lezi ezesiphithiphithi. Ufuna lezi ndawo ey'fancy ukuze nawe usangane uphithane ukuthi kodwa kwakwenzenjani, mhlawumbe unkosikazi wakhe akamthandi ngempela, kanti cho udoba wena ukuze wena ugcine la nigcina khona. Naba-ke basemzumbe ngicabanga ukuthi leyo ansi yakuphelela-ke ukuthi le mpendulo oyifunayo yiyo lento engisho ukuthi izenzo ngesikhathi ungaphandle zinkulu kakhulu. Phela ufuna ukuba nesizathu sokuthi ngiyakhona. Wena ubona ukuthi nje kufika kulezi namba eseyifika kunamba 5 umuntu ufike nezithembiso kuzingekho izinto ayibonayo bezikhona. Inkinga masuphakathi-ke la eseyikhala kakhulu ngoba phela masuphakathi usuyacabanga ukuthi hawu ngesikhathi eyi-boyfriend wayenza njena, manje mayese-husband indaba ebe nje. Phela manje akuseyena umuntu lo okucisha umqondo wokuthi yena ushadile, uso-husband wakho. Manje sekufanele ubhekane-ke nento ekubhekana nazo ngoba manje sekuyikhaya lakho leli. Seyivuka izinto zikumele nawe ube semthandazweni. Imithandazo labade bephambili ade beyishaya ngenxa yakho. Yabo le mpendulo le ukuthi uma sesikhuluma ngezinye izinto kufanele sikuphendule ngase sime esangweni lasezulwini. Kuyabuza ukuthi uyangena noma uyaphuma ngoba ezulwini kuthiwa ngenwa ngeqiniso. Udoba yilezo zinto lezo. Wena ngesikhathi zikudoba izinto awumcabangi phambili. Yikho-ke ngithi mina kuleya location yobuxoki buyani kuyo. Buyani. Ngoba seninobuxoki-ke manje. Ubuxoki sebuqalaphi umamkhulu ose-wrong kodwa kwenza umseleko. Nina nake nakuthathela lokho ukuthi umamkhulu yena ajajelwe izenzo zikamseleko. Ngoba umamkhulu phela angithi ngitheni na ushintsho luhle. Naye mayishintsha umqondo ngezinye izinto uyashintsha kodwa owenzayo ubani? Umenzi ubani? Hawu. Umamkhulu mayesethi azilime ziyetsheni yena usho kufana nokuthi usho into engekho ngoba into evele iyenzeka. Kodwa manje ekutheni sesifuna ukubona ukuthi uyalihlonipha yini izwi lamakhosikazi akhe. Awamile-ke ndawonye ngekhorasi elilodwa. Khona bathe asifuni, abanye bathi akusheshiswe. Sekuxakile-ke manje ngoba into exakile ukuthi usuke washeshisa khona la eduze. Nala eduze asheshise khona umhehile ngezinto. Siyasho thina ukuthi ngena uthole indlu yakhe yelo, ngena uthole imoto yakho kodwa u4 days ngeke uze ukubalekele ukuthi u4 days uzokuyibuza ukuthi hawu
kodwa ngisashadile. U-4 days. U-4 days lo ozobe ukuthesta ukuthi uyalingeka noma awulingeki. We-guys, kanimeni endaweni yesikhathi. Uma kukhona amakhosikazi akhala ngesikhathi la, mase kuba khona amanye athi, hayi, babakhe aqhubeke wenza into oyenzayo, kanti labanye isikhathi basithathaphi. Ningabi nomqondo wokuhleba. Angifuni umqondo wokuhleba lapho. Iba njani leyo nto? Ngoba phela njengoba umakhwele ngena sokuthi manje sekuno-4 days, ngiyabo? Lowo 4 days lowo 4 days wesimo esithini. Manje uma kuwukuthi ngempela abanye bathi, hawu, njengoba sekuba u-4 days omunye akhululeke, usho ukuthini? Uthi banenganekwane laba abanye? Noma nizothi abantu abafani? Hayi, ezinye izinto ziyasidida. Kodwa bengizophendula embuzweni ongena. Yabo uma ungawazi uyazi lento engitshela yona, akubekho abantu abadiza njengabantu abashadile. Obaba labashadile badiza ngisho ngey'khaftini zabo. Isikhaftini esiphekwa ngunkosikazi emsebenzini siyodliwa intombi yakhe. Emsebenzini futhi anganeli ukuthi intombi isidle isikhaftini esenziwe unkosikazi, ufuna ukuthenga. Lapho emuhle ecebezela kunkosikazi wakhe, akasafuni ukuthi kukhulunywe ngaye unkosikazi wakhe, ngikutsheleke. Nawe ungaze udideke ukuthi, hawu, kodwa shuthi inhliziyo yakhe simdelile unkosikazi. Uyobona-ke sekuwuwe ukuthi-ke leyo nhliziyo yawucabanga ukuthi idelile, sekuwuwe osubufilayo. Manje ukuthi bangene ngani, bayahehwa njengoba nabanye behehiwe. Kungenwa kanjalo-ke. Bye bye.